ngiyathoba ngaphansi kogcobo luka baba uBishop Chiliza. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela ma egameni lika Jesu. Ngiyabingelela baba Gumbi myeni wami egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngiyabingelela abafundisi bonke. Ngiyabingelela obaba omama abasha egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ke bazalwane, sekushiwo kuthiwa ngumama Gumbi. Ngiyakholwa egameni lika Jesu. Ngisindisiwe bazalwane egameni lika Jesu. Angimazi omunye ngaphandle kwakhe. Ayibonga inkosi, akabonga uNkulunkulu. Ngibonga ukuhamba naye nje bazalwane. Uma ngihlabelele lo mhlabelele ngithi ngiphethe kahle emoya engcwele. Ngoba akekho umuntu okwazi ukungiphatha kahle ngaphandle kamoya engcwele. Akabonga uNkulunkulu ngoba uyakwazi ukungifundisa la ngingasenzanga kahle khona ngitshele athi you are wrong yeah. Bese ngiyaphenduka. Hallelujah. Ngoba samba namakhono kulezi insuku angakwazi ukumlalela umoya engcwele. Noma esasho ukuthi awukhulumanga kahle. Kunozibanibani uqinise nje umzimba. Uqinise iphimbo lakho. Ungafuni ukuyosho ukuthi I'm sorry angenzanga kahle. Hallelujah. Ngiyakholwa bazalwane. Ngingumama nje. Ngelinye ilanga Jesu mayefika kimi wafike washintsha izinto. Ngangisemncane ke nokho kunalokho ngiyakhumbula ngamukela uJesu. Ngangena ngimtraya. Umshumayelo wayishumayela wathi ngitry. Umbona ukuthi akazi ukukuphilisa yini esifweni onaso. Ngamtraya kanti ngangithi ngizobhala isuku lesi sifo sambe ngaso kodwa ngisikhumbula usuku ukuthi sahamba nini. Ngavele ngahlala kaJesu. Ayibonga inkosi. Selo ngahlala kuleso sikhathi akaza ngishiye. Ayibonga inkosi. Ngiyakhumbula ukuthi ngesikhathi ngimukela uJesu nganginabangani abaningi ababengithanda kodwa mhlangamukela uJesu basuka by one baze baphela bonke. Ayibonga inkosi. Ngiyaqala ichapter entsha ngihamba nabanye abantu abangabazi ukuthi bazoba best friend bami. Hallelujah. Ibabhlungu inhliziyo yami mangibona umzalwane osathi unomngani. Kuzabhala ohlelweni lakhe kuthiwa khuluma ngami mngani wami. Awuxoxa ngami mngani wami. Uthi uyambheka nanomngane okhulunywa ngaye akakaza aqala kholwe. Kodwa usindisiwe uyakholwa uyafutha unomngani ongakholwa. Yini langaka nixoxa nomuntu ongakholwa? Uzuye emathuneni ungazange umtshela ukuthi akaphenduke. Amukela uJesu njengawe. Nala ebandleni uzube nomngani engeke lishonile ungamfonelanga. Vele into ofuna ukuyenza ukuthi ukhulume ngabanye abala inkonzweni ngoba unomngani. Uzufaka amaphesenti lamaphesenti amaminitha amaningi udlime ukhulume kuze kuphela ama-hour ucabanga ukuthi bakhuluma into right kanti bakhuluma ngomama usibanibani nje. Noma usibanibani nje umbonile ibasenze nje umbonile ibasephakeme kanje. Hayibo wamakholwa. Ayibonge inkosi. Ngiyasike mina makholwa masukhuluma ngenza ngathi akayenzi lento kodwa ngiyakutshela ayayenza. Ebusuka kalela ubhizi ungene ko WhatsApp uyaxoxa nje. Xoxa ngobaba uBishop, xoxa ngomama uBishop, uphume ngomama uBishop, xoxa ngomunye, uphume ubhizi
baziwa wena abakholwa kakhulu nabakholwa kancane baziwa wena nabahluphekayo baziwa wena nabakhuluma kakhulu baziwa wena. Ayibonge Inkosi. uJesu wangisiza wafika kimi wangihlukanisela. Ngihlala kwaGumbi bazalwane. Zike zingeqe nje indaba ngingazange ngize ngizizwe. Ngingazange nje ngize ngizwe ngoba ngihlala kwami. Ayibonge Inkosi. Hallelujah. Zingeqe ngingazizwa izindaba zangaphandle ngoba nganqoma ukuhlala kwami mangeve ngiyokhonza ngihleli kami. Hleli nomnyeni wami. Hallelujah. Ayibonge Inkosi. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Fanele ngaba ngikho la kodwa ngokuthoba nokuhlonipha ngikhona bazalwane. Ngiyacela sivule incwadi kaThithu chapter 2 egameni likaJesu. Ngiyacela ke bazalwane nimfundele chapter 2 siqale ku verse 1 size sifike ku verse 5 egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela. Amen. Incwadi kaThithu chapter 2 verse 1. Isihloko sithi uThithu ufanele ukukhombisa bezimo zonke ukuba bazamele ukuhamba okungcwele. Verse 1. Kepha wena khuluma lokho okufanele isifundiso esiphilileyo sokuthi amadoda abadala mawabe ngazithibayo, azothileyo, aqondileyo, aphilile ekholweni nasothandweni nasekubekezeleni. Kanjalo nabesifazane abadala mabaziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi izigqila zewayini eliningi, babe ngabafundisi bokuhle, ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana babo. Verse 5. Verse 5. Baba ngabaqondileyo abamhlophe abaphatha kahle amakhaya, abamnene abathobela amadoda abo ukuba izwi likaNkulunkulu lingahlanjalazwa. Ngokunjalo ubayale abesilisa abasha ukuba babe ngabaqondileyo, uzibonakalise kukho konke, ube isibonelo semisebenzi emihle, nasekufundiseni kwakho ubonakalise ukungabonakali, ube nesizotha. Liyaphila babizwi lakho, likholekile, lingcwele. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngalo khuluma Baba wethu ongcwele, yala sola, qondisa, fundisa ngezwi lakho, silalele ngokholwa ngayo Kristu Jesu Inkosi. Amen. Amen. Ayibonge Inkosi. Akabonge uNkulunkulu. La bazalwane angifisa ukuvutha kodwa ngifisa ukukhuluma nje. Ngizokhuluma ngemindeni emibili ekhaya nasebandleni. Ebandleni ekhaya kunabantu abathathu noma abawu4. Mkhwenyana wakho, wena
uma nobaba wasemzini wakho noma nomndeni bese kuthi ebandleni kube khona umfundisi, kube khona uJesu, kube khona umfundisi, bese kuba khona ibandla. Uma singakhuluma ngekhaya, inkonzo iqala ekhaya. Ibandla liqala kuphi bazalwane? Ekhaya. Ngeke kube umfundisi uhlulwa ukufundisa kwakho. Ngeke uzoba umfundisi uhlulwa ukufundisa kwakho. Uma indlela yakhe ekhaya ingekho right, kuyakaka nebandla ozoliphatha liyehlathini ngoba vele awunayo into yokuba ubaba noma umama ekhaya. Ayibonge Nkosi. Ngihlushwa yinto yamakoti abancane. Amakoti abancane bazi konke. Amakoti abancane bazi konke. Hayi angizwa nina bazalwane. Amakoti abancane bazi konke. Bathi bafika emshadweni babe sebeno 100% wakwazi emshadweni ukuthi umshado uwapha kanjani. Yini yenza ngisho njalo? Yingoba uthafika athi lalela Sipho, angizini uzowashela uma wakho. Lalela Sipho, angizile ngosisi bakho. Lalela Sipho, angizile ingane nzadade wenu, kodwa ngize kuwena. Ngizakwana nje. Ngeke ngake ngiwashela yonke lenkumbulo elakini. Awunoma wakho. Ucabanga ukuthi mina bazalwane uzusho njalo uma wakho. Ay bazalwane usho nje ngempela uthi ubani? Bese mawuthanda masutshela abangani bakho noma engafika ke lapha engangifuni nje ngoba vele ufike uzumbona ukuthi awufuni ngoba vele ufike unengqondo yokuthi vele ubani umaka Sipho akuyena uma wakho. Omakoti abancane bazi kakhulu uzubezwe mabeshada bakutshela ukuthi lalela ngizohlala nje 2 months mina kini bese siyaphuma ekhaya. Lalela ngizohlala nje 2 months kini bese ngiyaphuma. Uphuma ukazi uyifundi imkhuba yakagumba uyazi kwayona. Wasikini la usuka khona. Kanti ufika la uzwakala umndeni omusha wakho. Vele la inkosi ibekele khona ukuthi uyofela khona nebhokisi lakho lingenzansi komuzi wala. Ngisho kabani kagumbe uzozuthi uthi mawuma lapha phambi komfundisi uthi sohlukaniswa yini ukufa. Kodwa wena usuthi akwenziwe njani in 2 months asiphume sokwakhani umuzi wethu. Siphume. Bese uyamtshela futhi. Lalela njengoba bawunika uma wakho 1000 sekufike mina manje sawuzomnika u500 rand. Hamba hayi nalo 500 esijwayele uma wakho. Bandliwa ubani kanti ungakasebenzi wena? Ngisho amakoti mina bamanje
angazi noma uMbishop usayihlalisa igenge sokuyoshada ayithishe noma abiza amakhosikazi athi lalela unozibona bani uyashada akasihlaleni phansi sikhulume naye kunaloko baya kwikhansela lomshado ezofikela imthetho lalela-ke wesisi manje umshado usuvumelekile ukuthi nje ushaye icontract ya 6 months mawuhluleka divorce lento ngeke ulokuhlukana uhlukaniswa yilento ahlukumeza hlukana nalento ngoba phela nalama khansela sinawafunde kakhulu akakwazi ukukutshela ukuthi kuyabekezelwa Thuma wamngena ilanga ngizame intombi yakambambo mina Thuma wamngena ilanga ethuma bananana nkosikazi namhlanje qoqa imtholo yakho uphuma uhambe la kwami Thuma lalela baba lalela wangikhipha ngekhaya ngakhishwa ngebhokisi angiphumi la ekhaya kunaloko thatha isigriko ngiqhubuza ikhanda bese uyangibeka ndansi kuzomlungela lokho mina ngafunga ngizofela la Jesu Wey uthungena sawasigonke mame sawasigonke sekuphelele nje angisaboniseki kodwa lithi iBhayibheli abafazi abancane abafundiswe abanjani abadala Nkosi yami ake ngibuze nje bazelwane khona umakoti omncane lapha ngenyawo umakoti oyedwa nje omncane umakoti omncane nje oyedwa ungangikhombela uMbishop angimfuni uMbishop ubani umama omdala ohlambuluka kuyena noma ubuza kuye angasho ukuthi hlala phansi Ana phansi sithandwa sami Amen amakoda kancane ayikho into yokunamathela komama badala kunaloko bathi nginamatheleki namatheleki we abanalo uthando lalela ikhinde njalo yabona nje one day ufika kaMama Gumbi umncane ma ngize kuwena cela ukukhuluma nawe ungena nje ngikuvulela izandla ngiyakulalela ukuthi uthini after that uyaphuma umtshele yonke into yakho sithandaza uphume uzothi uphuma ngakusasa ngikufonele ngikubuza ukuthi unjani isiqalile inkonzo yokuba yini abangani namhlanje yikho into enjalo ngisho baba abancane they know kakhulu kunabo bonke ngiyazi yingakho kuqhuma idivorce kangaka sebesindisiwe kodwa bayadivorce abanye bahlela amakamero ase-2 emzini yabo abanye bahleli embhedeni yabo kunengubo enkulu phakathi kwabo ebahlukanisayo phela nsuka ningekho nje makholwa mesikazi sathi ukuthintana kancane sawuyaflathela ubhekane nomunye ubhekane ngoba vele lento yenu ayinako ukwazana no-understandana angithi vela wazi ukuthi ma uzomthokoza alunge uzomthinta phi awumazi nje Jesu awumazi nje angithi wabona nje uJoe wamshada waqede wahlala naye awumazi uzazi wena nje
Hallelujah. Hallelujah. Lalela. Ama bayahlonishwa. Lalela baba bayahlonishwa. Lalela ingane zasemzini akho ziyahlonishwa. Jesu. Ngisindisiwe mina ukutshala ngibugayi. Kodwa ushade nendoda enjani? Uthi ayibone kanjani inkolo kuwe? Ngiyabuza. Angithi indoda ayisindiswanga. Ithi indoda la ekhaya. Masibanibane. Ngesonto elizayo kuza abantu bakithi. Ngiyacela nje ungenzele ukhambana. No. Hayi. We ngisindisiwe mina. Angiyenzi nje lonto. Khona iqala nje Inkonzo. Yongena kamereni. Uthandaza bese uyabuya. Ufuna imthambo, ufuna impuphu, ufuna konke. Uthage khova hana na ngesikhathi ukukhombuza. Ake khova hana na hawe ukukhombuze ufaka ushavu bayafika bazophuza babuze bumnandi sasa bathi wema kaThobani ukhonzaphi sifuna uhamba nawe. Emakhono wabo mama indoda ayishunyayezwa. Indoda nje ayishunyayezwa. Just walking kambo. Hambi kambo. Hambi kambo. Hambi kambo. Hambi kambo. Hambi kambo yamgwele. Philungwele. Asahleke ubaba. Ahleke ilento yenza kwakhe. Ahleke. Uthi uyezwa ngelinye ilanga athi ma wemakoti ukhonzaphi phela? Ngifuna ukuyobona lo mfundisi wakho. Masafikile futhi musu kumjaha ukuthi akamukele uJesu. Ngoba niphaphile ninjani nje. Ave niphaphile niyajaha. Fast forward. Jaha izinto ezinkulu. Wema kade ukufika enkonzweni uzwe kunjani nje? Uthina awumamukela uJesu mangene esontweni lami. Ujaheni. Tshela manje ngesonto ezayo uphinde umayinele ma ungaqali ngokumayinela ma uyaye enkonzweni namhlanje. Hayi ngiyaya ngane yami. Phinde umayinele. Uyambona ngelinye ilanga uyasukuma, usukuma uthuke. Kuthiwa osicela wamukela uJesu uvela umbona umayethi lwaqo esukuma eze phambili afika amukela uJesu. What a joy kuwe masum kuyafika inyembezi ukhale ngenxa yenkonzo yenzile. Bafundise. Hayi bazalwane ngikhuluma ngokufundisa mina. Yilonto nje ngikhuluma ngayo namhlanje. Hallelujah. Uma wakhe akangithandi nje. Izikhaphakele esontweni lento. We umama umfundisi ave ngangiphiwe. Angimthanda akayitshela kungcono nje. Bengafuna ukusho. No baba uma kangeneki. Uma kangeneki. Yebo ungcono baba. Ngifuna ukubuza into yodwa. Ingane yakho mayifuna isikhethi. Isicela baba noma isicela kwena. Angiyabuza abasalwane. Yakamani ingane yakufuna itegu yaqala baba. Phayina konzwani siya baba. Hayi kana ngiyabuza
Nowambona ukuthi uyangeneka nje bowufunani kuyena. Uboneni ukuthi kuyangeneka. Yabuza. Yini la uyibonile uba uthinta siphi isipelethu? Uthola siphi isipelethu noma yiphi lensimbi eyayaphaswa wabona ukuthi ubaba uyangeneka noma. Ingoba vele lenkonzo ihlule ekhaya. Ayiqali la. Vele uhluleke ekhaya. Angithi vele wena ekhaya wena uhola kakhulu kunobaba. Angithi vele wena ekhaya uhola kakhulu kunobaba. Angithi ubaba uyi-security. Security uhola 1500. Bese wena uba udokotela. Kungena u21,000. Usezothi uSipho ngicela ibhlukwe. Ngiphethe bazalwane amagama amabhluku abafana. Brandwood. Elinye bazalwane. Abafana ngalesi sikhathi bagqokani bazalwane? Ini? Bagqokani abafana ngalesi sikhathi? Red belt. Oh, okay. Lelo gama ke manje wathi uSipho ngicela ibhande ke lelo libizwa ngegama Adidas. Uyazi ukuthi ubaba uhola 1500 weSipho awuhambe uye kubaba wakho uyocela lento oyifunayo. Uyazi ukuthi uzofika kuSipho baba athi ubaba anginayo imali. Bese uyaqala uyaphakama. Bengivele nje ngazi ukuthi ubaba wakhe imali akanayo. Wazabe ngani yami ngiyokuthengela mina. Uzuzu yongena ka Mr Price. Uxoxomake ubaba ngoba oshade naye abalutho. Ayibonge inkosi. Lalela wama ubaba siyamfihla noma kanjani uyamkhava. Abakwazi abantu ubona ihlazo kababa wakho uma wena mawumfihla. Imfihlo sababa. Phakathi ingane zimthatha lula nje. Lula nje vele lo baba. Angiphathi bayaphuza. Uhlala ukhulume ngaye inganeni. Ubaba wakho isidaba. Vele sihambile uyaphuza. Wathi Stupunga sikamama. Isula sikamama. Bathi umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe noma ngabe abantu sebemtshela ukuthini. Lalela uyayakha indlu yakho noma ngabe uyayibona ukuthi neqonsi. Lalela fana iqonsi ngoba wena umsizi onje. Ayibonkosi. Valiqonze. Ayibonkosi. Valani. Ngoba wena uNkulunkulu kwenze. Akuyona mistake ukuthi ushade naye. Hey security. Ubambo lwakho nje. Angithi wena umsizo njani? So njengoba isecurity wayazi uNkulunkulu ukuthi uzofaka isecurity nodokotela ukuze idokotela akhave ini. Musa futhi makufika umndeni wakwasemzini wakho uzocela impuphu ubusuthi lalelani ngiyanika nje le mali.
ubhuti wenu niyamazi nje asebenza. Kodwa makufika bakini. Sho. Gijima imoto izikhasepa. Mawushayela imoto. Khona lento kuthiwa one call away. Meke bafona nje. Wesise siphelelwe impuphu. Awubuzi kumnyeni wakho ukuthi sibanike noma singabaniki. Uvela ungena efonini. Sekwaba khona indlela elula phela bazalwana ngithi. Uvela uyasenda. Thumele. Kodwa laba ngisho laba mina ozekubona. Ngisho mina laba umndeni wabo. Lalela awusayena umndeni waka hayi lalela awusayena umndeni wakaqhiliza. Noma usiyena umndeni wakandoba ngizisho mina. Kodwa usumndeni wakabani? Wakagumbi. Sonje abathi mebethi kaGumbi ngivele ngenze show ukuthi ngidlalane Inkonzo. I feel it. Ayibonge Inkosi bazalwane. Akabonge uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi mina bazalwane sakhe ibandla eliyezulwini. Sakhani bazalwane. Lithi lelizwi engikhulume ngalo. Asithembeke. Imisebenzi yethu ibe njani? Ibe mihle. Sivezane ukholwa. Awukwazi ukuveza ukholwa ungafuni ukubamba isifundiso. Yabazalwane kumnandi ukushaya ithomoyi. Hayi. Abe kumnandi ukushaya ithomoyi. Kodwa iqiniso is ivangeli liyawokhwa. Liyenziwa. Lena bazalwane liyenziwa liyaphilwa. Ayibonge Inkosi. Ngelinye ilanga kwaGumbi. Nkosi yami. Lapha kaGumbi. Ntambama mashoni ilanga. Ngithi ngiyabuka amakhabethe. Hayi akathokozisi. Hayi ngithi ngiyabuka akathokozisi. Angikwazi ukuthi baGumbi amakhabethe anjani. Awathokozisi. Ngoba mangiya kuyena ngimhlaba ngomkhonto. Ngimzwisa ubuhlungu. Ayibonge Nkosi. Ngeke phela thokozela ukubona ingane zakhe zinjani zilambile. So I have to do something. Njengomama. Ngangena ekamereni. Ngathi Nkosi wena ungibekele ekhaya. Dala Jesu. Dala. Wadala. Wathinta indoda nje. Nonkosikazi wayo. Ngiyangizwa bazalwane. Ngoba uNkulunkulu uhlakaniphile. Wayithinta nonkosikazi. Ngathi ngiyababona bangena ekhaya. Uma bengena ekhaya bathi sivakashile. Jesu. Kizokwenza njani? Nkosi. Kani mina ngazi. Sahlala la ekhaya. Nalabazalwane. Ngasuku kathi ngafika kushukela ukushukela. Ngaletha amanzi. Ngawabeka phambi kwabo. Baphuza, baqeda. Mabeqeda bathi sithandaza. Sathandaza. Mabeqeda
base bedistela ingane zesilandele. Zaphuma ingane. Mayiphuma ingane ngabona ngene iphilo lempuphu. Kwangena iphilo le-rice. Kwangena iphilo. Kwangena. Kwavele kwangena. Ayibonga Nkosi. Ngoba uNkulunkulu uhlakaniphile kumama onjani? Ohlakaniphile. Kodwa ngoba uma ngake omunye umama ngakizoqonda ngqo. Ngibe ngazi ukuthi ayikho into angayenza. Wema mama, awubantu ngiyalenga. Asimusu ukudayisa abayeni bethu ngosheleni. Izwi lenkosi lithi umfazi ohlakaniphile uyayakhi. Ngithanda le ndawo elithi indoda iyadunyiswa ngenxa yowesifazane. Iyadunyiswa, ayidunyiswa njengani ngokuthi inemali nokuthi yenzani, kodwa idunyiswa ngowesifazane onjani? Ohlakaniphile. Ayibonge Nkosi. Lithi iBhayibheli lo owesifazane ohlakaniphile uyabela amantombazana akhe imisebenzi. Ingane zethu namhlanje asisahlakuli. Angimzangu ngothi ngisho amantombazana ethu thina abazalwane asinqende ukuphuma siphethe igeja sifike ensimini senze njani? Sihlakule. Siwashiya amantombazane ethu enzani? Elele. Engene ko WhatsApp enzani? Echat. Awu sasiza kusawaduda wemama umngadi sabaqashela o-auntie. O-auntie. Nalo auntie agcina sengene nangimama azafuna umama sefu baba. Athi umama we-auntie namhlanje usiphekela ukuthi ubaba uyathanda. Namhlanje ma uyasebenza thatha ucingo. Nokuthula ngazi nombani usebenza kwakho. Angisazi. Nokuthula namhlanje ngicela nje ungiphekele uphuthu nemfino. Uthe nje ubaba ukhumbula uphuthu nemfino. Awu madoda afike uNokuthula ashaye uphuthu lunqanqa abuye ashaye imfino abese vele excela avela afaka ugale eceleni ofrayiwe. Afaka ugale ofrayiwe eceleni. Akubaba lokho embuka nje uNokuthula. Wena mawu-off uthatha imoto uya kaSpare uyofida ubaba kaSpare. Wamshada kaSpare yini? Wamshada kaSpare yini? Wamshada kaNdosi. Ngoba wayedla ukudla okupheka uma wakhe awumazi noma uthanda idombolo noma uthanda istambu noma uthandani awumazi ngoba umfaka kaSpare. Angithi wena unemali. Hallelujah. Angithi phela wena unemali. Ngikhathele kabi kade ngisebenza. Ade ngisebenza 5 days. Ngi-off namhlanje ngisafuna ukurelaxa nje. Ake sambe siyodla baba. Abuye u-auntie ngakusasa enze njani? Naye ndodeni yini? Bhala ubaba wena. Bhala ubaba ukuthi uzakuthatha kangakanani. Mphakele bese
unkosikazi wakhe. Noma uyasebenza unkosikazi kodwa kasi uhlula kumwashela, uhlula kumna ayinela, ulokumphekela. Yebo mama, webo mama, uyazi ukuthi thina senza amadoda ethi aphuma ayofuna ngaphandle. Angazi naku ngizoshapula sonke uzoshapa wema khosikazi savula indlela ela ejardini, savula indlela yehotela ngoba uzogcina uba bephuma yehotela. Cha phela ngeke amlethe la, uzohamba ayobhuka, abhuke nesinqandamathe sakhe esimaziyo, esimphekelayo, esithi masihleka kuvela ihlathi esichafakile no-cream uthi ukufakwa kancane bese uyayibona lento enamathiselwayo lebusweni. Udaka lalela namashiyathi wena uphiza uhlale nephilisi elidabukile. Wena uphiza inagana namanakeni amaphepasi owagcina emva kwesikapha. Hey, ngoba nala maphepasi ahlala phezu kwama-toilet. Bona ngalo akamakhona ingane encane khona uplastic wathokile wamaphepasi e-toilet. Yami ingane yokuqala yayifaka inabukeni leglodina. Ngithi mina lapha ekhaya ngelinye ilanga nginabazukulu mina abazalwane. Ngithi mina kwindodakazi yami, yabona ngoba usunengane manje, ngifuna ukufunela amanabukeni eglodina ngoba wena ngangifaka wema azowashuba abebe manuku nalabantu abazelwe thina. Yabona njengoba sinenkonzo la, niyezwa bazalwane, njengoba sinenkonzo la, umuntu oklina la kule sonto le ndawo kusasa khona lezo hambe konsa khona amaphepasi. Amaphepasi yini liba manuku kangaka bantu besifazane, ningayithandi uhlula ngisho ukwasha izitsha kwakho noma kini. Yabona lamantombazana amancane lawa azoshada namhlanje, ngisho lawa azoshada njengoba abafana bethu bebhizi bewabuka bayababheka phela. Hayi bazana noma singathini ukhona nje othi ngiyathandaza ngithandazela unkosikazi. Ubhizi uyathandaza baba ngiphe unkosikazi, athandaza bese bona lo dumisa kakhulu la, acabanga ukuthi nasekhaya uzofika dumisa. Lala mshadweni abakho thina masana
idila Masai, idila Masai. Ukabathi ngizoshawa idila Masai. Ayikho idila Masai emshadweni. Uphizi ucabanga ukuthi uthandazela unkosikazi ngoba umbona enyakaza kahle. Hawu idila Masai, idila Masai, idila Masai, idila Masai, idila Masai. Uzosho hawu ayeke, hawu ayeke. Ngimthanda mina ubaba. Mina ngithanda ubaba. Ngoba namba naye nekhonzweni. Asiyeke nje sikhonze sonke. Hawu sishayidila Masai. Uzothengena nje endlini. Athi inkosikazi, awumadoda anganokhona isihlalo kwabazalwane. Awungathi khona isihlalo. Uzothi fika nje abathatha isihlalo. Awunkosami bese thatha remote. Good Sundowns. Oh hallelujah. Ehamba noSifiso noBoy babuka iSundowns. Wema wakha besilami. Ngoba kade samba sonke nje. Yazo understand indayodwa ukuthi khona umsizi la ekhaya. Angisho mina uanti ngisho wena. Angisho mina uanti ngisho wena. Funa kube ugijime uthi ungena. Awuyaphila kodwa obafika endlini. Ubese ugijima. Aningibekela amanzi ethi bathi kuze eketelweni. Safuna iRooibos. Angithi ngisazopheka. Angibeke iRooibos phela phambi kwakhe. Ukuze athule angilide. Noma ekseni mawuzohamba. Wenze sure ekseni ukuthi khona okushilo kuhle. Akekho umuntu anambisa kababa. Angithi nje inkonzo amakhosikazi ebazalwane. Angithi nje inkonzo amakhosikazi. Ngenzela nalabo abazoshada bangangena emshadweni bezithuphethu. Ngiyabaxitsha. Muso kuba isithuphethu somfazi. Angithi ngishizwe lenkosi mina lithi umfazi. Mina ngafika kwaGumbi. Ngisho kwaGumbi. Angithi bazalwane. Mina ngifuna bazalwane ukushumayela ngoPaul. NoSara. Ngoba ngazi uSara noma wayesho lithi inkosi. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngami. Ngafika kwaGumbi mina bazalwane. Mangifika kwaGumbi ngafika umnyeni wami. Manike nasusana naye ukudla ngakudla. Haya ngitshela nje bazalwane. Enze njani? Angakuthi cha engayena owe umzalwane. Wengakabe umzalwane kube kuduka ukudla. Wengakabe mina ngafika. Mangifika kuyena ngashada naye.
Mina ngashada nesomzalwane. Mangifika kuyena. Hawu. Yamthanda umama wakhe. Kakhulu. Mangifika meke nje wathi ukumthinta kancane. Wayenganqena ukuvela athathe uwallet wakhe agqoke aphume aye itolo emzinto kwakusekhona uSavorama emzinto afika athenge athengayo abuye ekhaya avale endlini ayihlalele yedwa. Vika mina ngathi myeni wami awu ngiyakuthanda phela mina baba, awu ngingazincoma zonke ama-punishment onginika wona, kodwa nje i-punishment yokuthi ukudla kwami ungakudli, awu baba ayi ngivele ngiphele ngoba angikwazi ukubona ungadlile. Ngiyacela baba noma ngone kangakanani ngicela nje ukudla kwami ungakuduli. Ngamcela nje bazalwane kahle noma ngone kangakanani baba ngiyacela ungakuduki ukudla kwami. Kusukela ngalelo langa akakaza kuduba ukudla noma kwakabani, akamduba umuntu, ngisho ubagumbi mina akamduba umuntu. Wayetshela athi nginenhliziyo encane, akanayo inhliziyo encane manje. Ngiyangizwa bazalwane, azi umyeni wakho, mazi la ethintwa khona, mazi la ethintwa khona, futhi musukuvuma lize kuphela usuku engazange ngashathi ngiyakuthanda Nkosikazi wami. Baba thina siyaboniswa into encane nje ukuthiwa sicela ukuthi niwasenze njani, siyathandwa phela nje, sithandeni baba bese niyasibona sinisava kahle. Zangihlupha lethu no, obaba bahlulwa inkonzo yokuthanda amakhosikazi abo. Ngithande nje ungitshele ngiyakuthanda, uzongibizela igama lami nje, ungangibizi ngoma kaSifiso. Angithi uSifiso usifika endleleni, angithi uSifiso ufika endleleni. Awusasa savumela uSifiso kuze maguzanana ngitshele nje, awumazathi ngiyakuthanda sithandwa sami, konke ngike ngakutshela nje namhlanje uthi avumuhle. We obaba basayisho lonto, wagcina nokutshela ukuthi uyathanda. Ngiyakuthanda sithandwa sami, avumile
umile kahle yasavumuhle bazalwane uyazi into engiyishoyo ngiyithathela phezulu lenkosi lithi iBhayibheli inkosi uAshiveroshi watshela uVashiti ukuthi akazomodela azomvezela abantu ubuhle bakhe uVashiti wanqaba ngoba ephakeme wabona ukuthi ungcono inkosikazi engcono wanqaba wahlukanisa nomnyeni wakhe waphela umshado walanda inkosikazi ezozilungisa ithande uEsteri mayafika uEsteri wayilungisa wayiphophatha wafaka amakha hayi amadoda wamuhle uthi asemuhle waphambili estage wafika stage mayifika inkosi emile engakasho lutho yavele yalula intonga wayibamba wathi shokonke okufunayo ngoba wayemuhle egezile eyiqholile ayibonge inkosi thina sifuna ukutshela nje ukuthi sibahle and ubaba uyayithanda lento athi sukuma mkami bakubone avela sukume uma mqhiliza athi hayi ebazalwane umuzo nje sukuma nkosikazi wami bakubone uvela uthi nje awusongile phela vela bangiphucile isihlalo la bangiphucile awusongile uhleli phansi sokuma mkami bakubone awuniyangibona bazangenza njani uyazi ukuthi akhona amakhosikazi amahle abengasho baba ukuthi sukuma mkami noma ngifuna ukushada nawe kodwa wabuka wena uwuphethe wakuthanda wabona wena unemqondo wenze njani wabona wena umnyama wenze njani wabona wena umhlophe wenze njani angazi ukuthi umi kanjani kodwa wakuthuze amantombazane awu10 wathatha wena kodwa nje uhlulo ukuthi methi sukuma bakubone usukume uvela uphakama yebazalwane impakamo iyalona ibandla ngikhuluma ngebandla lasekhaya nelasenkosini asimusa abazalwane ukuphakama kangaka asimusa abangcwele ukuphakama siphakeme sihluleka nokuthanda afike umzalwane phakathi kwethu azahambe engazange recognize abazalwane inkonzo kama leyo yokuthanda umuntu ofikile kutshela about inkonzo kama ubishop noma umfundisi ngoba inkonzo yokuthanda umzalwane ofikile yethu sonke ayibonge Nkosi ngizothi mina asibambe isifundo uma sifundiswa singathi khulunywa nosibanibani namhlanje ngizokhuluma ngomuntu ofuna ukuyobona uNkulunkulu ngizofuna ukukhuluma ngebandla elithi liwumakoti ukuthi phila inkambo yobungcwele ibangcwele ekhaya ube ngcwele ebandleni ibangcwele komakhelwane ibangcwele emphakathini mawuyikholwa uyisibani ungusawoti uyawoyolisa uyakhanyisa
Yini lento yokuthi makugula kwamakhelwane wakho kungabizwa uma useceleni kwakho kodwa kuzobizwa wena? Yingoba uyaziwa ukuthi inkambo yakho inobungcwele phakathi. Namhlanje ngifuna ukuthi ibandla liyobona uNkulunkulu yileli leyobamba isifundo le-respect, lihloniphe, libesaba uNkulunkulu, lizithobe, libekezele, lime emngcweleni. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah.